Butterworth iyanqonqa, iButterworth iyasha, Butterworth iyavutha, iyamalangabi, iwumlotha ngikhuluma nawe nje. iButterworth ke mawuthi uyazi enye indawo zalapha eThekwini zohwebo, indawo zebusiness. Dayisa nje into ezihlukahlukene. Yonke nje into ongayicabanga, inyama yatholakala kho yomlenze, tshwala yonke into. Ishileke umlotha. Sikhulu kwisililo kakhulukazi einsizweni kwabesilisa abahambela le ndawo ikakhulukazi ngempela sonto awunganza kwethu sithi sikhalisane kanye nani yeba iphuma inyembezi kodwa cha siyanikhalisa impela siyanililisa siyeza ukuthi nisemanzini nehlelo yifu elimnyama kodwa ke ngiqokiwe la ukuthi ngikhulumele iLadies House le esikhonjwa ngenjumbane kuthiwa iyona eshise iButterworth cha bakithi iLadies House ayingene lapho iyayiqhelelanisa nganza kwethu ima ngentaba akuyona ethintekayo esigamekweni sokusha kwale ndawo ibe umlotha cha bakithi njengomkhulumeli wayo esikhashana hayi ngadlali ngomama